Nkosi because the whole of my ngimntwana nje omncane ngizokhuluma indaba engaphezulu kwami kodwa ngoba indaba kaGombela eyokanisa intombi yakwaSibiya eyayicelwe indoda yakwaManxele. Le ntombi yakwaSibiya wayihamba nayo uGombela eseyintombini ezayihamba noGombela zenza umsebenzi kaGombela angwazi nami. Yaseyicela le ndoda yakwaManxele lesizwa kwaManxele siyicela le ntombi. Ngizokhuluma manje ngifike Nkosi yezulu nomhlaba ngomntwana. Uma isicelile yalobona le ndoda yakwaManxele yaqeda waSibiya wafika ilanga lokuba ishade nale ntombi wafika uGombela nyawo zakhe emzini wakwaManxele endulile abasendulile bayazi kancane le ndaba kodwa bengaze ngayikhuluma ngiqondane nayo. Yafika-ke inkosi enkulu yezulu nomhlaba uGombela isitimela samampondo sizoganisa le ntombi kwaManxele. Yagana-ke le ntombi uGombela wawuphatha lo mshado kodwa indaba enkulu kwaba nezwi elakhishwa uGombela elibhekise endodeni yakwaManxele. Lithi izwi Manxele ubaba kuya ngami wawekuyicela le ntombi ngoba mhla ngihamba ngiyohamba nayo. Kwase kuphela lapho noManxele angizwanga izwi alikhulumayo, le ntombi angizwanga into eyayikhulumayo, kodwa ukuhamba kwesikhathi kwahlala lokhu kule ntombi yakwaSibiya. Sekuzawuzwakala mhla sekufika indaba enkulu iqhamuka emkhayideni ukuthi inkosi isiphumule emzini wasemkhayideni. Lezo nsuku indoda yakwaManxele yayithutha endulinde iya eJudiya. Inkosikazi uMasibiya wayeseJudiya, uManxele saqaqa impahla ekhaya endulinde. Uma kufika lelizwi endulinde Manxele lithi Manxele phuthuma enyoni, sodlula sikuthathe enyoni sahambe naso ephakweni siyobeka inkosi khona. uManxele kabangesaya eJudiya la sekuney'ngane zakhe khona, kodwa wathumela umame wakhe intombi yaseMatshalini ugogo. Mama hambe uyotshela umakoti ukuthi sengiya ePharameni, ubaba useKhothebe. Nangempela zikhona zasezwini kwaba njalo. Yathi mayifika indaba kuleya nkosikazi elokhu ihlezi nesethembiso, elokhu ihlezi nezwi
lokuthi ngiyohamba naye. Ithi le nkosikazi, hawu ungishiyeleni pho mina? Uma usuhamba ngoba wathi baba uyohamba nami, pho ngishiyeleni? Kwaba isililo sayo leso okuyisona esayilalisa phansi, yakhula yaphathwa ikhanda, isikhalo saso kwakumbuza ukuthi ungishiyeleni mina khona na. Yahamba indoda kaManqele, bafike bayibeka inkosi emzini wasephalameni. Bathi besalindele ukugeza, kwase kufika indoda iqhamuka eJudiya. Sithunya ngabaseJudiya. Manqele sisekuwe, kuthiwa angizokutshela ukuthi unina wengane zakho awusekumfica eJudiya. Wabe sesuka uManqele eseya enkosini la, esefika elitshela labuza umbuzo odwa ilanga lathi, ubegula yini? Wathi uManqele, cha baba bengaguli, kodwa ngiyabona isethembiso. Kwase kuyaphela lapho, yayisiya base bayageza. Yayisuka indoda kaManqele yaphikelela eJudiya. Uma ifika eJudiya, ifika unina wengane ulele phansi, umboze nekhaya. Ufike kuphenya ingubo ekhanda, ivusa ikhanda inkosikazi, ubuza ukuthi yini? Ithi inkosikazi, awu usufikile? Uthi Manqele, ngisengifikile yini? Wathi-ke ithi inkosikazi, uzungibhekela iy'ngane zami. Hawu, ukubhekela iy'ngane zakho kwenze njani na? Yayisibuyisela ikhanda phansi inkosikazi, yadonsa ingubo yayo, kwase kuphelile kanjalo. Le nkosikazi yayizale abantwana abayisithupha ngemva kwaleli zwi lesethembiso eyathengiswa lona, yagana yazala abantwana abayisithupha. Yathi manje selogcina omncane ngaleso sikhathi, lo mntwana wayesukuma ebambelele ngodonga, ehamba ngodonga. Yilo mntwana okwaba ngokugcina kubantwana bayo abayisithupha le nkosikazi. Lo mntwana uye lo okhulumayo lezinda. Ngiyabonga Nkosi emzini nomhlaba, Nkosi busisene kusileyo. Amen. Siyabonga ufakaza okuhle esukuphiwa kwavangeli, Inkosi zikabusisi. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-130, 130. Sicela umshumayeli uNgcobo wase siyavuka. Sona lesihlabelelo Inkosi ngusisi.